Sanibonani, umqeqeshi wensizwa-ke lo. Bafo, namhlanje nje ngifuna ukuthi uyi-understand lento engizokutshela yona. Ngifuna nje namhlanje ukuthi uyiqondisise ukuthi kahle kahle iyinto enjani, alright. Nakho-ke kade ugeza endishini. Kade ugeza endishini usuqedile-ke ukugeza, usuyochitha amanzi manje. Okay, uyayiphakamisa indishi, uyawachitha amanzi. Awukaze nangelinye ilanga ubona amanzi, uthi uyawachitha amanzi, egoloza amanzi uphuma endishini. Egoloza, hayibo, nawa amanzi engafuni ukuchitha, awukaze nangelilodwa ilanga ubona into ekanjalo. So, ngithi kuwena mfowethu, uma ngabe umuntu ekukhipha empilweni yakhe, ekwala, khombisa ungasakufuni, ehlukana nawe, muzogoloza phela. Yiba amanzi nawe, angithi lo muntu osuke ekwala ufana nomuntu ophethe indishi, uyakuchitha. Wena iba amanzi-ke uchitheke, hhayi ukuthi ugoloze mfowethu. Ugoloze, amanzi awagolozi, awayibambi indishi engafuni ukuchitheka. Alo exolisa uthi hhayi kukuthi nokuthi cha, amanzi ayachitheka mfethu, achitheke phansi. So, nawe umuntu uma ngabe ekukhipha empilweni yakhe mfethu, ehlukana nawe, ekutshela ukuthi kuphelile. Ku-understand-e lokho, it's okay, ayikho inkinga, but-ke uma ukuthi ushintshe umqondo ngelinye ilanga, angasabi ukuthi akuthinte emoyeni, inamba yakho uyayazi vele. So, ungagolozi, ungancengi umuntu, uncenga umuntu ofuna ukuthi, umuntu ohlukana nawe kahle kahle, umncenge ukuthi ufuna ukubuyelela empilweni yakhe, engathi awuyilutho ngaphandle kwakho, uphelele umhlaba. No, mtshele ukuthi hayi, alright, but if ushintshe umqondo in future, ungasabi ukungithinta, uqhubeke nempilo mfowethu. Uyabona uma ngabe ehlukana nawe, kusho ukuthi khona okuzayo, khona isimomondiya ngempela mfowethu, esizofika, sithathe impilo yakho siyibeke kwelinye izinga. So, ungagolozi mfowethu, ngoba uma uzobheka emuva nje kubo bonke osakwathandana nabo, ukuthi uyaye uthi uma ubabheka ubone ukuthi wayisiza la, wahamba, noma basiza bahamba, ngoba lo muntu osunaye manje like u-upgrade-ile mfethu, u-upgrade kakhulu. So, nawe-ke uma ngabe sewukuthi uyakushiya lo naye, kushuthi uya-upgrade baba, khona ozayo. So, injalo mfethu lento, umuntu ungamncengi ukuba sempilweni yakhe, ungabe amanzi agoloza ukuphuma endishini. Phuma nje amanzi, uma ethi akuchitha uchitheke, ayikho inkinga, yena uyobuya uma ngabe efisa ukubuya. Omunye umjida wami nje, wafonelwa i-ex yakhe ngelinye ilanga, kushuthi le ngane wayeyithanda, kushuthi ingane yamshiya yamdampa kanjalo-ke, esayithanda, wayincenga ingane yangavuma. So, wathi ngelinye ilanga after 5 months nje behlukene, kushuthi wayesethole enye ithekenile. Umjida wami unothando oluningi, umuntu uma bethandana nawe uyakukhombisa ngayo yonke indlela ukuthi uyamthanda. Okuyilento engihlezi ngimkhuza kuyona ukuthi mfethu amthande, kumele umuntu umthande ngendlela, hhayi ukuthi nje sekuyiyona mpilo yakho kuphela. So-ke eyamfonela le thekeni eyamshiya, uthi ya, shuthi yasho ukuthi uba igama layo, indlela ayiphendula ngayo, wathi nje ngicela nje mfethu ungaphindi ukuthi ungifonele ngoba manje uzongiqhatha nentombi yami, walivala ucingo. Shuthi indaba yamhetha kakhulu ethekeni, wayincenga ukuthi ingahambi. So, nje wayiphoxa kanjalo-ke uma sizama ukubuya. So, nawe mfethu umuntu ungamncengi, chitheka nje, amanzi achithekayo, ungabe amanzi agolozayo ukuphuma endishini. Ilula nje kanjalo lento, ngeke uyisola, shap.